Siyanibingelela ke ekuseni bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Isonto ke lanamhla ekhalendeni yebandla sigubha umkhosi kaKristu inkosi. Isonto lamashumi amathathu nane onyakeni. Ngakho ke inkonzo yethu isekhaseni 104 njengenjwayelo. Inkosi inani, dumisani uSimakade, mdumiseni ninazi ncekuzi kaSimakade, makudunyiswe uNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele, malidunyiswe igama lakhe manje naphakade. Makudunyiswe ke uNkulunkulu ophezulu, kube khona ukuthula kubantu bakhe basemhlabeni. Nkosi uNkulunkulu, Nkosi yasezulwini, somandla uNkulunkulu ongubaba, siyakudumisa, sikubonga, sikubabaza ngenkazimulo yakho. Nkosi Jesu Kristu ndodana kaYise, Nkosi uNkulunkulu, mvana kaNkulunkulu, wena osusa izono zomhlaba, sihawukele. Wena ohlezi ngasekunene kukaYise, yemukela ukukhuleka kwethu, ngokuba nguwe wedwa ongongcwele, nguwe wedwa oyinkosi, nguwe wedwa ongophezu konke, Jesu Kristu okanye nomoya ongcwele enkazimulweni kaNkulunkulu uyise. Amen. Thixo ongamandla onke, ekukhilekweni kwayo zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke imonqweno, ongenakho kufihlelwa nto. Hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu ngokusiphefumlela umoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokufaneleyo, ngaye uKristu inkosi yethu. Nkosi yiba nenceba, Kristu yiba nenceba, Nkosi yiba nenceba. uYesu wathi uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangophefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo. Uyakuthanda ummelwane wakho wonke njengoko uzithanda ngakho. Kule mithetho emibini uxhomekeka wonke imithetho nabaprofethi. Masizivume izono zethu. Thixo ongamandla onke, Bawo wethu osezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sikonile ngetyala lethu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangakho asithe asakwenza. Ngenxa yonyana wakho uKristu inkosi yethu, sixolele konke okudlulileyo, wenze kuba sikukhonze ngentlalo entsha, kuzukiswe igama. uNkulunkulu usomandla othethelela bonke abaphinde ngokuqinisekileyo, makanihawukele, anithethelele izono zenu, anikhulule kuzo, animise aniqinise ekulungeni konke, anigcine ekuphileni okuphakade, ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masikhuleke umthandazo wanamuhla. uNkulunkulu ophakemeyo, onobukhosi namandla, siqalo nesiphetho sethu, busa ezinhlizweni zethu, usiqondisa ukuba sethembeke, sikhonza yena oza njengomsindisi nenkosi ebusayo, ophila ebusekayo nawe nomoya ingcwele, uNkulunkulu munye manje naphakade. Amen. Isifundo sokuqala sibhalwe encwadini kaHezekeli, siqala ukufunda kwisahluko samashumi amathathu nane,
kwisahlukwana se-11 kuya kwese-16. Siphinde siqale kwama-20 kuya kwama-21. Ngokuba isho kanje iNkosi uJehova ithi, bhekani mina, ngiyakuzifuna izimvu zami ngizicinge. Njengomalusi efuna umhlambi wakhe mhla ephakathi kwezimvu zakhe ezilahlekileyo, kanjalo ngiyakufuna izimvu zami. Ngizophule kuzo zonke izindawo ezihlakazekele kuzo ngosuku lwamafu nolubumnyama. Ngiyakuzikhipha kubantu ngiziqoqe emazweni, ngiziyise ezweni lazo. Ngizaluse ezintabeni zakwa-Israyeli ngasemfuleni nasezindaweni zonke ezakhiweyo zezwe. Ngiyakuzalusela emadlelweni amahle, isibaya sazo sibe sezintabeni zempama yakwa-Israyeli. Ziyakubuthisa khona esibayeni esihle, zikabe emadlelweni aluhlaza ezintabeni zakwa-Israyeli. Mina ngiyakuzalusa izimvu zami, ngenze ukuba zibuthise, isho iNkosi uJehova. Ngiyakufuna ezilahlekileyo ngibuyise ezixoshiweyo, ngibophe eziphukileyo ngiqinise ezigulayo. Kepha ezikhulupheleyo ezinamandla ngiyakuzichitha, ngizaluse ngokwahlulela. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova kuzo ithi, bhekani mina, ngiyakwehlulela phakathi kwezimvu ezikhulupheleyo nezimvu ezondileyo, ngokuba nisunduza ngohlangothi nangehlombe, niqukubushe zonke ezigulayo ngezimpondo zenu, nize nizihlakazele ngaphandle. Ngiyakusindisa izimvu zami, azisayi kuba yimpango, ngahlulele phakathi kwezimvu nezimvu. Ngiyakumisa umalusi phezu kwazo, azeluse. Inceku yami uDavide uyakuzelusa, abe ngumalusi wazo. Mina uJehova ngiyakuba nguNkulunkulu wazo, inceku yami uDavide ibe yisikhulu phakathi kwazo. Mina uJehova ngikhulumile. Izwani izwi leNkosi. Isifundo sesibili sibhalwe kwabase-Efesu, isahluko sokuqala. Siqala ukufunda kwisahluko se-15 sigcine kwisahluko sama-23. Ngalokho nami sengizwile, ngokukholwa okuyini eNkosini uJesu, nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emikhulekweni yami, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulela ekumazini yena, ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazi ukuyithemba lobizo lwakhe, nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele, nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kuthina esikholwayo, ngokusebenza kwamandla akhe amakhulu, asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini. Ngaphezu kwakho konke, ukubusa negunya, namandla nobukhosi, namagama onke aphathwayo, kungekule lizwe lodwa, kepha nakulo elizayo. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla, elona lingumzimba lakhe, ukugcwala kwakhe okugcwalisa konke kubo bonke. Izwani izwi leNkosi. Ake nilalele indaba enhle emenyezelwa kumvangeli ngokukaMateyu, isahluko sama-25, siqala ukufunda kwisahlukwana sama-31. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona izakuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye, njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona iNkosi izakuthi kwabangakwesokunene sayo, zanini nina enibusisiwe nguBaba, nidle ifa lombuso
eniwulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Ngokuba ngangilambile nangipha ukudla, ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nangembathisa, ngangigula nangihambela, ngangisetilongweni neza kimi. Khona bayakuyiphendula abalungileyo ngokuthi, Nkosi, sakubona nini ulambile sakupha ukudla, noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa, noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane, nikwenzile kimi. Khona iyakuthi kwabangakwesokhohlo, dedani kimi nina baqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade ulungiselwe uSathani nezingelosi zakhe. Ngokuba ngangilambile aningiphanga ukudla, ngangomile aningiphuzisanga, ngangingumfokazi aningingenisanga, ngihambaze aningembathisanga, ngigula ngisetilongweni aningihambelanga. Khona bayakuphendula nabo bathi, Nkosi, sakubona nini ulambile noma womile noma ungumfokazi noma uhambaze noma ugula noma usetilongweni singakukhonzanga na? Khona iyakuphendula ithi, ngiqinisile ngithi kini, lokho eningakwenzanga komunye walaba abancinyane anikwenzanga nakimi. Laba bayakumuka baye ekujezisweni okuphakade, kodwa abalungileyo baye ekuphileni okuphakade. Ivangeli likaKristu leli. Umphefumulo wami ubambelele kuwe, esokunene sakho siyangiphasa. Egameni likaNkulunkulu Yise, Indodana noMoya Ongcwele. Amen. Namhlanje usuku olukhulu kwikhalenda lebandla lomhlaba wonke, usuku lasigubha khona umkhosi kaKristu. Namhlanje sithi uKristu uyinkosi. uKristu uyabusa phezu kwezinguzwe zonke umhlaba wonke. uKristu yena oze emhlabeni wambatha inyama enguNkulunkulu, wahlala phakathi kwethu ngoba esilethele insindiso yokuthi siphume ebugqilini besono. uNkulunkulu onguNkulunkulu uqobo. Namhlanje siphila phakathi kwenkazimulo ngenxa kaKristu owehle weza emhlabeni ukuba thina sisindiswe. Sishoke ngezwi elipheleleyo nangezwi elikhulu sithi uKristu uyinkosi, sithi uKristu uyabusa ngoba nanamanje lesikhathini esinzima kangaka esibhekene naso, kodwa yena uyabusa, akakaze ayeka ukubusa. Udumo malunikelwe kuye, maluye kuye ofanelwe udumo umhlaba wonke ezizweni zonke. Uma ngibheka lolu suku ke ngibese ngikhumbula ihubo uDavida elibhalwe kwihubo 63, ulibhale esehlane leli hubo lapho edumisa khona uNkulunkulu, even though besendaweni lapho bekunzima khona, kodwa uthi kulona lelo lizwe lomileyo ukhetha ukudumisa uNkulunkulu. Uthi kuleli lizwe elomileyo yena ukhetha ukuphakamisa igama likaNkulunkulu. Asimuzwa uDavide kuleli hubo ethi inkosi ngisuse kule ndawo eyomileyo. Usungathi akusona isimo esinzima lesabhekene naso, indlela adumisa ngayo esikhundleni sakho ukhumbula okona uNkulunkulu amenzele kona ngesikhathi esidlulileyo.
ngoba uDavid uyazi ukuthi isimo esiphakathi kwaso noma yena bephakathi kwaso ngaleso sikhathi asikho phezulu kaNkulunkulu. He had a choice ukuthi athi ngiyaphela la ngoba noNkulunkulu ngilahlile, kepha wadecide ukuthi yena uzomdumisa uNkulunkulu, yena uzozinikela kabusha kuNkulunkulu. Kuyafika kumina ukuthi konje thina senze njani phakathi kwezimo ezinzima. Senze njani kuyimanje siphila phakathi kwe-pandemic where we don't know ukuthi kusasa lisiphatheleni. We don't know whether kuzoqala phansi lockdown. If future is uncertain, are we praising noma siyakhala kuphela? uNkulunkulu ulindele ukuba simdumise ngoba yena ufanelwe udumo. Isisesikhathini ke la kwikhalenda yeParish esenza khona inkonzo esizokwenza khona inkonzo yokubonga. Kutheke mayihlangana i-stewardship team yesibonisana yabona kufanele ukuthi sithathe leli thuba sikhumbuzisane ngenkonzo esibheke kuyona. Inkonzo yokubonga inkonzo enkulu ngoba kumele sibonge sibale izibusiso zethu ngazinye ngazinye. Ebandleni ke masibonga siyazi ukuthi kuneyinhlobo ezihlukahlukene zabantu. Kukhona abantu ababonga ngokunikela kanjalo bazinikela ngenhliziyo yabo yonke. Bese kuba khona abantu abanikela ngoba kuthiwe abanikele azumuze uzwe umuntu ebuza ukuthi konje kuthiwe imalini ngoba fanele ngenze short ngigcwalisa leyo mali angeke ngidlule kuyona. Uthiki box uyadlula. Bese kuba khona onikela ngoba sekukhulunywe kaningi ngendaba yomnikelo usenonembeza azibona ngathi uvalelwe khoneni abese nikela ngaleso sizathu. Kanjalo bese siba nabo laba bathi ngizonikela makumenyezile ukuthi khona into edinga umnikelo noma edinga ukulungiswa, kodwa ngeke niwubone wami umnikelo inyanga ngenyanga. Kukuhleke konke lokho ngoba kuwumnikelo, kuyalisiza ibandla ukuba liqhube umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa bengithanda ukuthi ke sizibheke ngaphakathi kuthini ukuthi konje mhlambe masimbuza uNkulunkulu ukuthi umnikelo wethu uyamthokozisa na, ngoba egcineni asinikela ukuthokozisa abasibukayo kepha sinikela ukuthokozisa uNkulunkulu, responding to izinto yena asenzele zona, ebese sinikela ngokupheleleyo singabambi inhliziyo. Namhlanje ke bengifisa ukuthi sibheke indlela yokunikela encikene ne-relationship yethu kuJesu Kristu oyinkosi yethu. Ngiye ngabheka ke la mbheka umbhalo obhalwe umpostoli uJohn noma umvangeli uJohn lapha ku chapter 12 mawufunda usuka ku verse 1 uya ku verse 8. Indaba le ethi bekunesidlo sakusihlwa esenzelwe ukuhonorisha uJesu endaweni yaseBethani lapho ke bekukhona uMary noMartha noLazarus. Lazarus kuthiwa behlezi etafuleni eduze kaJesu, uMartha enza akujwayele ukwenza kokuseva abanye abantu, to see to it ukuthi wonke umuntu utholile usizo ngendlela adinga ngakhona. Kepha uMary ithi ke iBhayibheli yena wathatha isitsha esine perfume eyenziwe ngamakha ababiza nge-night oil, abathi ke mebachaza bathi i-oil yakhona is the most expensive oil ongayithola, ukuthi mangabe iperfume yakhona mase beyichaza isiphelele bathi uma ungayithengisa ngaleso sikhathi yayilingana nomvuzo womuntu wonyaka wonke. Now uMaria uthatha wonke ujeke uyothela ezinyaweni zikaJesu. Akagcini lapho, usula izinyawo zikaJesu ngezinwele zakhe. Umnikelo lo oyisimangaliso nangendlela akwenze ngayo nokuzithoba ekwenza lokhu, ngoba akekho umuntu ongakwazi ukuzithoba kodwa oguqayo.
futhi ke mawusuguqile noma ngabe ukwazi ukuzithoba usendaweni yokuthobeka. Ngakho ke uMaria uye wazithoba ezinyaweni zika Jesu, wanikela ngakho konke anakho. Wathi thatha Nkosi yami. Kodwa ukuzukwazi ukuthi thatha Nkosi yami konke nginako, ingoba usuku nobufakazi obumangalisayo enhlizweni yakho. uMary unobufakazi obumangalisayo. Ubone uJesu mawufunda indaba yokufa nokuvuka kwaLazaro kuJohn chapter 11, uzoyithola lapho. Ubone uJesu evusa umfowabo emva kwezinsuku ezine efile, kepha wavuka wabuye waphila. Isimangaliso angakaza sibone senzeka. Umenzele okukhulu uJesu ngalendlela ukuthi kuyena anako akubiza ngokukhulu kuyena, of value kuyena, okuyiperfume yakhe ebiza kakhulu. Uyibona ingeyilutho kunento uJesu amenzele yona. Wase eyanikela kuye, enikela ngokupheleleyo. Othi thatha Nkosi yami yikho konke nginako. Ngoba ngesinye isikhathi siyahlabelela sithi nginikela ngoqobo lwami, kodwa uqobo lwami mase kufanele sikwenze siba amadolonzima. Ikhona ke indaba engithi mangibheka la bese ngikhumbula ukuthi ekufundeni kwami le passage akukho la ngibone khona kuthiwa khona mhlambo wafika kuMary wamhlebela wathi hayi indodakazi noma hayi intombi, uJesu yeza la ekhaya uzodla isidlo sesihlwa. Therefore bekungakuhle ukuba umenzele ukubonga okuncane ngomsebenzi akwenzele wona nangomsebenzi awenzele umndeni wakho. Angiyiboni leyo part kule passage. Kodwa uMary uyaphakama, uthatha unikela ngokwakhe konke. Bese ngibuya ngithi endaweni yethu thina esikuyona siyasizithole ebandleni, sigijima size sicishe siphuke emva kwabantu, sibakhumbuza ukuthi hey, iCovid idlulile noma iCovid isekhona kodwa thina sisekhona siyaphila. Sibakhumbuza ukuthi abantwana bami sebeyasebenza, abanye bengasebenzi. Sibakhumbuza ukuthi siyaphila, sinemsebenzi, silala sidlile, abanye abanako. Isibusiso umuntu asiphiwa nguThixo uma sekufanele bonke, kufanele akhunjuzwe ukuthi sekuyisikhathi sokubonga. Kuyavama ke lokho ebandleni. Angikwazi ukuthi kuyakuqheleka kanjani. Angazi ukuthi mangabe sibonga enhlizweni zethu kusuke kuthini. Kepha ngiyathanda ukuthi ngithi sesifikile isikhathi sokubonga. Sisebandleni namanje. Ngisho ngasikhathi kuthiwe singa-attend inkonzo. We have spiritual leaders in this church who worked tirelessly to ensure ukuthi we are fed spiritually. Sinabazalwane sithi mangabe sesisindwa izinto zomhlaba, sikwazi ukuhlanganyela sonke, sithwalisane imithwalo. Yonke ke lento siyenza iphelele endlini kaNkulunkulu. Endlini kaNkulunkulu sometimes akuba nzima ukuthi sicontribute towards its upkeep, kodwa siyayidinga ukuthi yona ibe usizo ezimpilweni zethu. Bengakuhleke bazalwane ngalesi sikhathi sesilungisela ukunikela umnikelo wethu wokubonga wonyaka, ukuthi sizifune enhlizweni zethu, sizibale izibusiso zethu ngasodwa ukuze sikwazi ukufinyelela la sethi masithi sibonga khona, sibonge okujabulisayo emehlweni kaNkulunkulu. Masikhuleke ke sikhulekele lenkonzo ezayo, sisayipreparela, sivume sicenge umoya engcwele ukuba asithinte enhlizweni zethu, sinikele ngokubonga, sinikele ngeinhliziyo ezipheleleyo. Egameni likaNkulunkulu iseNdodana noMoya oNgcwele. Amen. Sawuvuma isivumo sokholo saseNikeya. Siyakholwa kuThixo omnye, uyise ongamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nezinto zonke ezibonakalayo nezingabonakaliyo. Siyakholwa kwinkosi enye, uYesu Kristu, okuphela konyana kaThixo, owazalwa nguyise kwasephakadeni, uThixo ovela kuThixo, ukhanyiso oluvela kolukhanyiso,
uThixo wenene ovela kuThixo wenene, owazalwa engadalwanga, emonye noyise, zonke izinto zenziwe ngaye, ngenxa yethu thina bantu nangenxa yosindiso lwethu wehla ezulwini, ngamandla kaMoya Oyingcwele wazalwa yintombi uMaria waba ngumntu, ngenxa yethu wabethelwa emnqamlezweni, ngemihla kaPontius Pilato wevuka ubunzima wafa wangcwatywa, ngomhla wesithathu wavuka ngokwezibhalo wenyukela ezulwini, uhleli ngasekunene kayise, wobuya esebuqaqawulini eza kugweba abahleliyo nabafileyo, obukumkani bakhe bungasayi kuphela. Siyakholwa kuMoya Oyingcwele, iNkosi uMdlisi wobomi, uphuma kuyise nakunyana, unqulwa ezukiswa kunye noyise nonyana, wathetha ngabaprofiti. Siyakholwa kwikerike engcwele ekatholika yabapostile, sivuma ubhaptizo olunye lokuqolelwa kwezono, sijonge nokuvuka kwabafileyo nobomi bephakade elizayo. Amen. Masithandaze. Siyakwenza umthandazo number B osekhasini 112 ezincwadini zenkonzo. Thixo ongamandla onke, bawethu osezulwini, usifundisile ukuthandaza nokwenza imibulelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela imithandazo yethu esiyenzela ikerike katolika, iwazi amandla omoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele, bahlale bemanyene beseluthandweni lakho. Sithandazela isicaka sakho uVicar General Ndabezinhle kunye noThabo Archbishop wethu nabo bonke abalungiseleli belizwi nesakramente zakho, ukuze bathi ngenhlalo nangokufundisa kwabo balubonakalise uzuko lwakho, ukuze zisondezwe kuwe zonke inhlanga. Luleka uphumelelise, siyakuthandaza, abo bazamela kusasaza kwendaba zakho ezilungileyo. Uwakhanyisele ngomoya wakho onke amaziko omsebenzi nawemfundo nawukuphilisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa, bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke, kweli bandla nakubo bonke abantu bakho, kwimisebenzi yabo nika ubabalo lwakho lwasezulwini, ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezilulamileyo ezikuhlonelayo, sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Ngokwemfasana yakho bawo, yonwabisa uphilisa abo basezinkathazweni nasezinsizini, abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga sikubulela ngabangcwele bakho bonke, ngokukodwa ngentombi esikelelweyo uMaria unina kaYesu Kristu iNkosi yethu, nangawo amagorha okholo ezizukulwane zonke. Saye siyaleza izicaka zakhe zafayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovuyo lwakho olungapheliyo. Kwenze okubawo ongcwele ngenxa kaYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Ukuhlelwa kwezipho. Uyabongeka Nkosi uNkulunkulu wendalo yonke, lesiko esinikela sisithole kumsa wakho sivezwa umhlaba senziwa izandla zabantu, siza kuba isikwa sethu sokuphila. Uyabongeka Nkosi uNkulunkulu wendalo yonke, leli wayini esinikelayo lesithelo somvino umsebenzi wezandla zabantu sithole kumsa wakho, lizawuba isitsha sethu sensindiso. Siza kwenza ke umkhuleko ofinqiwe wokusiswa kwesinkwa newayini. Sizwe Baba osezulwini, ubusise wehlukanise ngezwi lakho nangomoya ongcwele lesi sinkwa newayini, ukuze
kube lisakramente elincomekayo lomzimba wendodana negazi lendodana yakho uJesu Kristu inkosi yethu owathatha isinkwa nesitsha wathi lokhu kumzimba kanye negazi lami. Njengoba sisondela kwithabanakele likaNkulunkulu silungiselela ukwemukela sisekhasini 514, uSimakade useduze na bonke abambizayo. Thulani niqonde ukuthi mina nginguNkulunkulu. Nkosi Jesu ndodana kaNkulunkulu ophilayo yiba nomsa kithi. Somandla uNkulunkulu ophakade sisondela esakramenteni lendodana yakho eveleyo inkosi yethu Jesu Kristu. Njengabagulayo siza enyangeni yokuphila, njengabangcolile emthonjeni wesihawu, njengezimpuputhe ekukhanyeni kwenkazimulo obuphakade, njengabadingayo enkosini yezulu nomhlaba, njengabahambaze enkosini yenkazimulo. Amen. Njengoba sesomukela singasho lo mkhuleko, umphefumulo kaKristu ngingcwelise, umzimba kaKristu ngisindise, gazi likaKristu ngihlumelele, manzi aphuma ohlangathini kaKristu ngigeze, hlupheko kaKristu ngiqinise, Jesu muhle ngizwe, ngifihle emanxebeni akho, mangingehlukaniswa lutho nawe, ngivikele esitheni esinonya, ungibize ngesikhathi sokufa kwami, ukuze ngize kuwe, ukuze ngikanye nabangcwele bonke ngikudumise, ungunaphakade. Amen. Nkosi Jesu ngena enhlizweni yami, ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami, ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami. Asenzeke umkhuleko wokuphetha. Bongani uSimakade uba enomusa, isawu sakhe asipheli naphakade. Somandla uNkulunkulu ophakade, siyabonga ukuba ngalezi fihlano ezingcwele usondlile ngomzimba negazi lendodana yakho umsindisi wethu Jesu Kristu. Nangokuba usondolize ngalesi sakramente emzimbeni wendodana yakho oyibutho labonke abantu abakhonekayo. Sisize siphelele njalo singanamalungu aphilayo lobudlelwano obungcwele, nokuba sikhule ekuthandeni nasikhule ukuthandwa kuwe, ngoJesu Kristu inkosi yethu okhona ebuse nawe lomoya oyingcwele, uNkulunkulu umoya manje kuze kube phakade. Amen. Baba somandla, sisinikela kuwe sikuJesu Kristu inkosi yethu ukuba asibe umhlatshelo ophilayo, sithumele ezweni ngamandla kamoya ongcwele, siphile sisebenze ngendlela uyakudunyiswa ubatshazwe ngayo. Amen. Masebukeleke isibusiso, ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke agcineke inhliziyo nezingqondo zethu ekumaziza umthandela uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Nesibusiso sikaNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ongcwele masibe phakathi kwethu sihlale kithi njalo. Amen.